Oh, awu sanibonani. Bu. Gama lomuthi. Ubhubhubhu uqubugwego impande zakhona lezi. Ubhubhubhu. Nana amahlamvu akhona. Abe wazi ubhubhubhu. Ngoba masikhuluma ngalomuthi, sikhuluma ngomuthi omkhulu ophethe inhlanhla, ophethe idlozi lenhlanhla, idlozi lomnono, lamanono enhlanhla liyasondela idlozi mawusebenzisa lo muthi. Futhi mawusebenzisa lo muthi ekhaya unomzane noma umama, izingane zakho ziyagana. Mawukhungile lo muthi. Uyeke mawenza iskim, wenza isquat. Phela sithi squat thina bowenza i-team enkulu umuthi uhlanganisa imithi ekwazi ukuyisebenzela iyodwa, wena uyihlanganise neminye eminingi ukuthi uyavusa. Usokwakha isquat lapho. Isizathu sakho usukuze upike nje ingoba vele basuke bengajimile labadlali labo uzopike. Ungapiki. Khunga umuthi. Usebenzise ngendlela ekushiwo ngayo. Lo muthi lo ubhubhubhu omkhulu bebegeza ngawo emfuleni. Behambe bengayiphethe insipho ageze ngawo emfuleni unegwebu. Uyangena ebulaweni. Wakhe ubulawo. Muhle futhi makwakhiwa induku yokugquma esebenza nge R1 eshumi. Umuthi wenhlanhla lo omuhle mangabe uhlangane nonhlanhla emhlophe. Ngeke ke ngithake mina ngizothaka lokukhombisa lo bhubhubhu ukuthi wazi. Mawuthi awazi futhi wazi ukubaluleka kwawo. Ubhubhubhu lo umuthi onzima kakhulu. Ubhubhubhu uyakwazi ukusokhela ingane zamantombazane emazikhula. Maziphalaza ithamo lokuqala sigeza ubuso. Ungalitsheni kodwa uthi wenzelani. Mase zikhulile leso zibona sezimele ukuthathwa. Muzigeza ngawo, zigeza ngethamo lokuqala, zigeza eliphuma kokuqala, zigeza ubuso. Ngiyakutshela umuntu ozibonayo uzibonela umendo ukuthi sengathi ngayigana. Uvela buke inkomo zizidla acabanga ukuzisa khona. Uzwile? Kunemkhubana yakhona ikuyakhungwa umuthi unendlela yokukhunga ubhubhubhu lo ubugwegwe. Unegwebu uyaphalaza ngamoya indoda idlozi hleze sisondele kuwena kodwa qaphele lokho. Kokuthi khona imithi isasebenza inkinga ubumnyama ukuthina umzima kakhulu. Ubumnyama kubona kwabantu ababulewe, akubona ukuthi uthakathiwe. Yebo ukuthi wena uzinaya awukho clean. Ngeke ukuthi uvuka kumuntu ozosebenzisa lo muthi. Siphi isiqunga wensizwa? Siphi isiqunga? Ufaka inyongo yenkukhu ugeze. Apha amafutha omhlaba. Uyihlambulule. Qale manje usebenzisa induku. Udlule endleleni nje khona akini emhosha uyihlambulule. Kodwa unemithi eminingi oyithengile fika 30,000 kodwa unomuthi wena lapha ezasikwakini. Bye bye.